Siyathoba. Pass down lochaza amaphupho. Inamba isethwa ngoba imember noma uyakhona ku-channel kuphela. So 9:5 awungathaphi. Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu abayinkonzweni. Nothatha amadonsela ami pastor ngicela ubuza-ke uphupha ibhanoli izothatha ubuntu emsebenzini nami ngimeduze kwakhe. So lo muntu lo bezolandwa ibhanoli bezothathwa ibhanoli. So manje I don't know imthathile hamba naye or ligcine nje lizomthatha kuphela. Kodwa ke assume limthathile ibhanoli hamba naye. Kuyabiza umlando. Nake singakusho. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha ibhanoyi kungaba uphawu oluhle uma lithatha umuntu. Ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uzothuthuka, uzophumelela, aphinde akhushulwe noma aqashelwe emkhakheni wakhe. Deuteronomy 20:1. Kuyakuthi uma ulilalela nokulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalelo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu zonke izizwe zomhlaba. EkaJakobe 4:10. Zithobeni ebusweni benkosi khona iyawuphakamisa. 2. Ngokwesintu uma uphupha ibhanoyi ngabe uphawu oluhle uma lithatha umuntu. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka lo muntu uma kungukuthi umuntu kamoya noma unemimoya kungakhomba lokuthuthuka nalokuphakama kwale mimoya noma kukhona inqubela phambili kwakwenzayo okuthinta le mimoya manguliyama yokuyirono yama impilo lo muntu is going through a spiritual alignment ukhona kulungisayo kukamoya. 3. Yenze uma uphupha ibhanoyi kube uphawu oluhle uma lithatha lo muntu, uthatha umuntu olusho kungenzeka ukhonjisa lo muntu uzoshiya kuleyo ndawo, ngabe indawo, ngabe umsebenzi, ngabe ikhaya, afudukele kwenye indawo uma le bhanoyi limthathile lahamba naye. Yabona? Ngeze uzoshiya uma kuwumsebenzi, uzoshiya kuleyo ndawo noma uzoshiya lelo khaya aye kwenye indawo. 4. Kwesinye isikhathi uma uphupha ibhanoyi kuyaba uphawu olubi uma lithatha umuntu. Lokugcina lo muntu usephelelwe isikhathi sakhe kulo mhlaba futhi uzohamba uma ungamthandazisi umnxusele ukuthi uNkulunkulu amnikeze ithuba amngezele insuku zokuphila. Amakhosi 2 chapter 2:11. Kwathi bese lokhu behamba bekhuluma bheka nansi inqolo yomlilo namahashe omlilo kwabahlukanisa bobabili u-Eliya wakhubukela ezulwini ngezivunguvungu ale nqola yomlilo. So siyabonga sibheka la uma ibhanoyi ifike ithatha umuntu umbuke lo muntu emthathele ibhanoyi usale wena. Kodwa kuma kuphela nisebudleleni nalowo muntu uthathwa ibhanoyi futhi uzophela ubudlelwano phakathi kwakho naye. Uzophela ubudlelwano bakho naye lo muntu uma ukuthi benobudlelwane bese kufanele ibhanoyi umthathe usale wena. Ngabe i-friendship ngabe siyabonga.